Leyo nto mina manje angikwazi ukuthi nje efonini fanele enze njani umsebenzi wakho ukudlula umbhede ukufaka iphuzo ilona ihotela lena wena usuthi do umbuso sawusuthi mali sawucela lento ngicela yona okay angibuyele ngapha kwena zisobile yonke imali oyisebenzayo noma ubefike akudunu okay ubefike udunusi njengoba idunusi uyayibuka lesidwedwe bafu ngicela wehlisa umoya asisho njengobesho wena ubefike udunusela uTarens akunikeze imali uyithathe leyo mali ubuye uzoyidla nomandla Nkosi yami angijoli futhi mina sathane namabibani sathane namabibi ifoni namabela angenaphi ifoni namabela awaba afunani efonini yakho ungazongeza isibuya awusabazela amabela manje yabona ke thatha ibele lakho lalela mfethu elinelwa wena lengane Mbukelo hlelo silungisa umjolo masikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje yohlelo lakho lithandayo. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Mawukuthi uyaqala ukubukela njengamanje siyakucela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Shows. Ningakhuluka izinto ongazenza kule show uyazi ukuthi you can join as a member of this channel uphinde futhi upress nangu thanks lapha eceleni khona uzakwazi ukuthi ulekelele thina sikwazi ukuphakama sihambe siphezulu. Mabe siqala ke show yakho siqala ngomthandazo omfishane kodwa onamandla. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe whenever kuziwa emjolweni. Ngabe unenkinga yini ezisinto umjolo lula kakhulu ongakwenza si-email njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Asambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani uyangazi ngiyawufaka usawuthi uma kumele uma kungamele silungisa la kumele silungise khona sibangene. Mbonani babukeli igama ngomandla wakaNdlovu ngibhalele le show ngoba ngifuna ngilungisele inkinga zami zomjolo. Siphinde sikubingelele bese siyakwamukela mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Uyazi ke once ahlala kanje phansi solungisa indaba eziningi ehlukahlukene ezisinto umjolo. Ngabe unenkinga nawe ezisinto umjolo si-email njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Mawukuthi uyasibuka njengamanje subscribe phela ulike uphinde ushare ama videos wethu noma ngabe ikephi share nabangani bakho ihlobo zakho na wonke umuntu okwaziyo khona ezokwazi ngohlelo silungisa umjolo. Khumbula sine target of which is to reach 1 million subscribers uma kuphela unyaka ka2025. Mesingena ku2026 sithi happy new year abakwazi ukumemeza sifuna ukungena siliphethe kanje imillion. Cabanga ke imillion iliphethe into engaka next big thing in KZN. Uyazi ke masehlele kanje phansi sokhuluma indaba zakho ezithinta wena. Ngiyakwazi uyazithanda indaba ngiphikise phela uma kuukuthi uyangiphikisa ufunani phola ngoba ufuna ukubona ukuthi indaba zabantu zihamba kanjani kodwa mhlambe ngelinye ilanga sobe saze zakho celeni kwami khona sisesinaye njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ngaye ezikhiphana emjolweni wakhe nokunye okuningi dadewethu sawubona yebo sawubona good ishu kunjani ngiyaphila kanjani ngiyaphila next big thing ungathi ifuna ukuwa ke namhlanje kodwa ke hayi sikuqondile ngiyaphila first thing first usise sinaye namhlanje igama nesibongo ungubani wakabani ukhuluma noZithibone wayo Hadebe Zithobile Hadebe. Okay siyajabula kakhulu sibe nawe namhlanje la dadewethu ula namhlanje simply because kunoguy othi ufuna nihlale phansi nikhulume indaba ezithinta umjolo wenu. Uma ngakubuza nje mhlambe uyamazi uMandla if you do umazi kanjani uyini kwena? uMandla ngiyamazi uva kwengane yami sesineminyaka mhlawumbe 5 sithandana mina naye umntwana wethu una 3 hey kuyaphuthuma lokho kuMandla kusho ukuthi nathi nisana 2 years nje kwabe kukufaka into kwaba busy umuntu onjani uMandla uma ngingathiwa mhlawumbe ngichazele ngaye nje ipersonality yakhe umuntu olungile umuntu ozithulelayo ukanjani nje angifuni ukuqamba amabhuti uMandla boyfriend right unalo uthando ngeke ngisho ngithi uyanakekela but kube kuthiwa mhlawumbe unabe nawo amandla ukunakekela ngabe besinakekela because uthe bandla bekhombisa kancane kushoda yona amandla mengabe sikhuluma ngamandla ke la emantombazaneni nasemjolweni sisuke sikhuluma ngemali kusho ukuthi imali ayikho kahle kumali ayikho nkamkamsho uma ufuna
Okay, so umjolo wenu ukuhamba kanjani njengamanje? Mengathiwa nje rated kwi-scale mhlambe sika 3 to 5 ungawunika ba? Esesayidini lami si-right, Mhm. si-right kakhulu nje akukho okutheni mhlawumbe bese kukhona okubhedayo. Yeah. Yikho phela ukuthi i-support mayishoda-ke vele kumele you know. Yeah, ne? Hayi. Uyezwa-ke mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Siyayiqala le ndaba le and kusahamba kahle. Sinethemba lokuthi sothi siqhubeka nayo kuhambe kahle. Noma sesiyiphetha sihambe kahle. Engakho kubalekile ukuthi uNkulunkulu kaMatifana simthathe simbeke la ukuze asihawukele to each and every step esizosithatha kulomjolo kaMandla noZithobile esizokhuluma ngawo namhlanje. So dadewethu utheme ngabe uthola ukuthi udingeka la kusilungisa umjolo. Mhlambe kufikile kuwena ekhanda ukuthi uMandla ukudingelani noma mhlambe khona izinto enike nixabane ngazo menihleni nobabili obone ukuthi kufanele nizoyikhuluma la noma nawe usafuna ukubona ukuthi kungani ngibizele la. Yabona nje kwami ngempela nami ngiyafisa ukwazi ukuthi indaba ngivelela. Because kumina ube umuntu like ofuna sihambe siyolungisa something emayelana nomsebenzi akasho ukuthi khona iy'nkinga besinayo. Uyazi ukuthi masiney'nkinga siyisolve. Okay, talking about ukuthi mengabe niney'nkinga nihlala phansi noma nibasendlini. So ngokujwayelekile mekufika iy'nkinga phakathi kwakho naye nizikhulumele endlini nihlale phansi nibonisane ngaleso sikhathi. Akukaze kufike ukuthi kuze kungene umuntu wesithathu. No. Okay. But ke uready ukuthi namhlanje umuzi ufuna ukuthini kuwena? Hayi ngeke Uyazizwela ke mbukeli uZithobile uready, I am ready and I'm sure nawe you ready ukuthi uze ukuthi ngempela ithini indaba kaMandla. Khumbula le relationship njalo mengabe baney'nkinga bahlala phansi bobabili bakhulume ngey'nkinga zabo. Kodwa namhlanje the next big thing in KZN iphakathi kwabo ukuze yazi ukuthi kwenzakalani ney'nkinga ey'khona sikwazi ukuthi siyilungise. Ungayindawo njengamanje ithimba lethu liyahamba losilandela uMandla limbeke la then mase siyabona ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Khumbula mangabe kumele siwufake usawoti esilondeni sizowufaka kodwa phela hayi ukuthi sizofaka into enkulu sizothi nje i-teaspoon ungayindawo. Mtaka baba Usawona. uyaphila kodwa? Kuyaphila nje kushele mfethu. Hayi no mfethu ngi-grand. Siyabonga nje nanokuthi usithembe mfethu ezuhlela ukuthi sikulekelele ey'nkingeni zakhe ezithinta umjolo. Nangu umuntu wakho uZithobile. Usicelile usikulandele yena simbeke la ufuna ukukhuluma naye. Samlanda mfethu senze njalo. Kodwa ke ngifuna ukuthi ngibhalansise izinto because ngeke ngakhuluma naye manje sengifuna ukuthi ngikhulume nawe. Ukubuza nje imibuzo embalwa ukuthi mhlambe umuntu kanjani kuwena nazana kanjani uthando lwenu lihamba kanjani. Mhlambe umbuzo wakho umbuzo engingaba nawo ukuqala umbuzo othi uthando lwenu njengamanje likusiphi isimo ngendlela nje ubuka ngayo. Honestly njengamanje ngingathi nje ngifana nomuntu othwele uthayela kunomoya. Uyaphephuka mfethu. Ngithwele uthayela kunomoya wengane yakwethu. Yeah. Njengamanje. Kodwa kuke kwaba right ekuqaleni. Yeah, mfethu from the start yonke into ibe right mfethu yonke into ihamba grand nawe yazi yonke into right. Yeah. Kodwa mfethu ukubona ukuthi mengabe kukhona inkinga eba khona phakathi kwabantu noma ngabe yini esukuyenza ngaleso sikhathi kusuke kunomsuka waleyo nkinga. Mhlambe ngendlela wena ezuMandla obuka ngayo yini umsuka walento ukuthi wena njengamanje uzithola umuntu othwele uthayela kunomoya. Hayi no lento nje isuke ngeIspani yona mfethu sayibona yona. Sure. Ispani kahle Ispani nje sumsusa esenze ukuthi ngize ngibhalele ukuthi ngize la yayibona. Okay. Ngiyakho. Okay. Mengabe ukhuluma ngeSpani mfethu ukhuluma ngeSpani saba. Ispani sakho ezuMandla iSpani samuntu wakho kwenzakalani because sikhuluma umjolo Uthi mina naye wena mfethu ayibona. Okay. Mina anginaso iSpani esiqondile kahle ayibona. Yeah, ngibamba lapha nalapha kanti yena uneSpani esiqondile mina yabona. uneSpani esiqondile. Yeah. So mengabe bafo kuba naleyo reaction assessment eyenzeka la ebusweni bakho uma ukhuluma iSpani samama mhlambe awunankinga ukusichazela ukuthi uhlobo luni lomsebenzi alwenzayo. Inkinga ilapho ngithi yonke into imbangela ukuthi ngize la iSpani. Okay. Ngifuna wonke lawo
lo ma-answers Okay. clarify ukuthi yabo Alright. sibana kanjani or isona ihlobo lwini lesibane yabo. Okay. No, mfethu ngiyakuthola. Ngitheme ngikhuluma nosisi. Yes. Ngisazonika ithuba lokuthi nikhulume nobabili. But ngisafuna nje ukuthola lapha nalapha ukuthi lento esiyilungisayo mhlambe ikephi. Sesibonela ukuthi one inkinga inesipani. Okay. Usisi uthe mhlawumbe iminyaka nithandana 5 years. Ninomntwana njengamanje ona 3 years. Yes. So konke lokhu mhlambe ukuthi senesikhathi eside nindawonye kunengane manje that is involved. Akuni affect yini mhlambe umntwana akul affect uthando lweni lento ingane lokho ibuka zenzeka phambi kwayo nithini ngengane ke manje kulesi Hayi no account nje jabulisa ingane grand sonke si grand family grand yonke into sharp. It's between mina naye yabo. Okay. Ile relationship njengoba phela sikhuluma ngomjolo hayi ngengane sikhulisa ingane. Okay. No, mfethu kulungile. Angingabe ngisashona le nale. Nangu uzithobile, nangu wena. Ungakhuluma naye. Sengiyongenelela lapha ekumele ngingenelele khona. Umtshele ukuthi kungani umbizelele ekhaya njengoba ufuna ukukhuluma naye namhlanje. Yeah. Honestly, kahle. Unjani sifuza sami? Right, but the yazi bangibeke kahle mfethu ngaka-left work ngasenhlizweni yakhe ngoba yazi nawe singakuncane okay yabo futhi ngifuna uku-appreciate iqhaza olibambile ukuze ukuthi sikwazi ukuthi ekhaya sibe sustainable umsebenzi owenzayo ayibona ayibona awungibukeli phansi ukuthi mina ngilapha nalapha wena namachankura trend mnandi ayibona into sure ukuthi siyasiprovide ekadleni ayibona ngizoku-appreciate yabo and yazi yena ke singumuntu wama-surprises. Ngiyamangala nami. Yeah. Anyway, nanokuthi ngithola ispan somewhere. Bengingathanda ukuthi ngikutshele bengifuna ukusurprise ukuthi ngithola ispan somewhere. Therefore ngikubizile ngathishayisa la uzukuthi Isona span lesi. Isona span ubumbizela sona lesi. oh khona nami ngifuna ukuthiwa ngikubize ukuze ukuthi wena usayine ngoba lespan lesi engihamba ngaso. Anyway, whatever into eyenzakalayo. Uwe. Awusho ngokumina sesiyovela kuma-TV sesiyobuka ibambe lapho yes ibambe lapho yabona ke kuma-TV lawo namakhamera nangu umuntu ophethe lamaphepha kwawasayi uyena umfoto Okay. showcase uyena ophethe lamaphepha kumele wasayi Njaya. Yeah. so Ulindweni pho. ukuthi kusayini Okay. okunye engisanda ukuthi ngichazele kona ke Thula intombazane right ngumama oqotho ngumama grand so akhumbula walahlekelwa iphone Yeah. ngithanda ukukutshela before ngihambe ukuthi kahlahla ifoni yakhe kumina Mana ke mandla mo. Uqonda ukuthi mo uthi ifoni yami kuwena. ngithi ngifuna ungizwisise kahle ifoni yakho ikumina leso sifuna nawe ne Uyazi inkingo songifaka kuyona ngoba ifoni yami kuwena. inkinga yona manje Esimsebenzini ngizotholakala kanjani manje? Uyangicabangela kodwa wena uyayicabangela? no yazi flop ikuphi la first of all sacela ungichazele ngalesi span profession yakho wenzani wena kahle kahle ngibe Uyazi ukuthi ngisebenze ehotela yini? ehotela Eish. ehotela Yebo. shift Buye ngene i-day buye ngene i-night as usual indaba. hayi no ungangizwa kabi ukuthi ngifuna ukwazi ngemanager yakho ukuthi udaki noma umlungu colored indiya sini ngekhaya manager yakho Into omnyama. into omnyama hayi okay mfethu angizile ukuzoku-interrogate la ukuthi ngifuna ukuthi ngesikhathi usayina nami ngihamba usalokhu ready Mo. Why yonke lembuzo ungangibuzanga yona endlini uzufuna ukuthi sifike la ubuze nangu ubhutopofu azosibuza yonke. Ubhuti ompofu phela uyena osayinayo angithi amaphepha aphethe yena. Ngizothatha nangumjida wami angilethela amaphepha siwabeke la usayine wena ahambe ngokuthula umfowethu after 5 years. yazi bhuti wami incane into efailisa abantu mfethu ngimbizile ngamtshela ngifuna azosayina Yebo mfethu. kuze ukuthi mangihamba whatever happening akakangibuzi nanokuthi ngiyazi usengijaha ukuthi ngizosayina. Into isibuza ngomsebenzi wami. kufanele phela ngifuna ukwazi ngoba manje lento Angithi ushilo wathi iy'nkinga eninazo zithinta umsebenzi. So we want to know wenzani ngasiphi isikhathi ubani okuphethe mengabe ungena ebusuku usuke wenzani kumsebenzi wakho.
wenzani ehhotela? ehhotela bhuti wami uyangena ukline room uqaqa umbhede lo osuke undlalile ususa ufanele undlale kabusha ushayele Awuphinde, udaside uqaqe? wenze zonke nje lezi zinto ezenziwa khona uma bekubiza le nzalo kuthiwa letha isiphuzo uzoletha leso siphuzo leso iyona nto esiyenzayo leyo yes thatha iwashing uyisho la ehlala khona Eish, umbhede isiphuzo ihhotela kundawonye. hey Mfethu, umngami uyafisa imemfethu lisebenza kamnandi kodwa-ke yazini ngihlale nje odabeni mina mfethu ungale ngikushonela ngapha nangapha mfethu isikhathi sakho leso Sure. ihhotela liyaqala yini lo isiphuzo umbhede, bese ungawukhohlwa kuzoba umbhede. umbhede And wesi mfethu into Inombhede. oyishilo wena uveza ukuthi khona ifoni owayithola. Mina-ke Yeah, ngiyazi okay. mfethu ukuthi sekukuthanda iy'ndaba. Yini wena mhlawumpe oyibone efonini yamama ongekho happy ngayo noma ufuna ukuthi nikhulume ngayo njengoba manje sowufaka isipani phakathi? yazi mfethu ngizokutshela mina ivari mfethu yabo lo ngijwayela kabi awungathi ngiyakujwayela manje cha ungijwayela kabi usuke ungitshela Yabona nje mfethu into njengamanje mfethu ukuthi mfethu usebenza unemali eningi usebenza lo mahotela wakho nesiphuzo sakho nombhede wakho lo bhuti wami Mfethu, bengifuna ukutshela nje kahle ukuthi ifoni yathathwa yimina ngesikhathi uwashi ngathi ngiyangena endlini ifoni iyaringa ayibanjwe umuntu uyabona obusithathaphi babasanda isikhathi nethuba incoming call Mfethu. kubhaliwe Terence incoming call imanager uhlanganaphi nefoni yami Terence ngithi angisathuswa yiloko ukuthi incoming call ngithi mina ayi wabe ubhizi ukuthi mhlawumbe kube into yasemsebenzini mhlawumbe ukuthi ngiyi-answer ukuthi usebhizi ngiyamambiso sathi ngiya-answer icishe sathi ngithi qing kungena imessage mfethu kungena imali mfethu imali yami yokuhola umholo wami owawungena imali yani? so mfethu usuyangishithela ne ngitshintshela nabanye ngifuna ukukubamba ukuthi-ke bengiwafunda futhi ama-message Awu. nezinto ebenisendelana zona awu yangithola waziba namandla bo Bazolisebenzisa lalela khona. ungangenzi isilima ungathi ngikwenza cha ungenza isidididi ungenza isidididi yabo thobe mfethu wena abo before uzofika wena buhamba mfethu isonto abuye ngesonto angikujoleli mina manje behamba lo abuye ngesonto Okay. then jiki usehamba abuye nge-fortnight mfethu usele nengane mina la mfethu Ima-ke bafo mehamba uyaphi emsebenzini? usemsebenzini futhi lo akekho umuntu ufisa ngaye lantshini abuze ukuthi ingane injani angimtholi yazi mfethu ukuthi emsebenzini nami bengibuya ngithi ngibacela bengingenele emsebenzini usendela lo Terence mfethu ibele amandla Oview once. face yazi Ibalelani, ma? yabo mfethu uzokulethela iwona la mafiki Akuyibalelani. ukungijoyela kabi mfethu yazi lalela wena yabona lo Terence yazi lesipane lesi mfethu sitshela lo Terence lo sibhejelayo la mfethu ukuthi umawaso udisable ufaka izimali uhlala kubo kodwa lo muntu uhlala nami mfethu uyangithola uyangiwayinda mfethu yonke leminyaka lo wena mfethu ayibona lona yonke le minyaka manje uthi usebenze eletuzeni kanti unamanga ukhiphetha nendoda Okay, yazi mfethu sidwedwe lesi Mandla wait. hayi futhi lesidwedwe Bafo. ukuthi uyanya lo Ngawuhlale phansi. cha mfethu. mfethu mfethu indaba yokuhlala mfethu Eh, ngiyahamba manje ngiyayeka manje, lentalo muntu manje, mina manje, Hawu. ngawuhlale phansi mfethu. awunamasimba Sizoxoxa nje lana mfethu. lesidwedwe lesi Mfethu. mfethu thatha lesidwedwe uhambe naso sekulo Bafo wena nje usibize lana Hayi, ukuthi fuck, size lana. man. Manje sesikhona soyalwa futhi. azi Mfethu kuningi mfethu sokushilo manje mfethu. usukwazi ukuthuka mina ngiyakunyanya usukwazi ukuthuka mina manje isidwedwe Uthuka mina ngifuna manje. kwaleyo ndoda yazi ngifuna impilo yakhe ibe miserable yazi usuthuka mina mandla wena mina lo kuthengela ama-anda mina okuthengela amasokisi kumanje nje imali yami usukwazi ukuthuka mina wena vele fanele ngikuthuka ngoba wathi usebenze ehhotela kanye uyodunusa no-Terence le mahhotela kusela ngiyasebenza kusela ngondla wena Usebenza ngani? uyakhwayiza. Usebenza ngani? angikwazi manje ngiyasebenza uyakhwayiza ngani? wena usebenza ngani Wenzani? awusho ukuthi undlula umbhede walowo Terence baphuza nalowo Terence angikwazi leyo nto mina manje angikwazi Akushoko wena ukuthi Ufakazi nje efonini. Kufanele enze njani? Akhiphe ifoni. umsebenzi wakho ungidlula umbhede ukufaka iy'phuzo ilona-ke ihhotela lena
Oh wena usuthi do umbuso sawusuthi Futhi umbuso Ngicela lento ngicela yona. Okay, angibuyele ngapha kwena Zithobile. Yonke imali oyisebenzayo noma ubefike okay, ubefike udunusi. Bevele idunusi uyayibuka lesidwedwe lesi. Bafu ngicela ukwehlisa umoya. Asisho njengobhesha wena ubefike udunusela uTarrens akunikeze imali. Uyithathe leyo mali ubuye uzoyidla noMandla. Nkosi yami. Angijoli futhi mina no. Sathane namabibani. Sathane namabibani. Ifoni Amabela ngenaphi? Ifoni namanga. Awaba. Afunani efonini yakho ungazongeza isililo. Awusabazela amabele manje. Ngeke Yabona-ke thatha ngeke ibele lakho. lalela mfethu Elincelwa wena lengane. emakhaya mfethu ithathe emakhaya mfethu Hayi, uyifunde mfethu, isifail ngeke. umatric yise wena mfethu Ufundisa mina ngani? ema-finishing school Ungifundisa ngani? ngikuzama suka manje uhambe udukisisa omunye umuntu Ungizama ngani? Khona sila ukuthi danki kumina. uyanya ngemali Eheni Dunusa. ngawa ke lo ngidunusa ngithi nje ukwazi ukufona manje ufonela abantu ngemali yomdunusa ngithi ungangicasuli. Shuthi mina ngingenela ngenxa yokuthi kudunusiwe kwafonelwa mina. Usho Shuthi njalo. phela usho njalo ngithi ngifuna nezwi lazi ukuthi lo sathane namabibane lesidwedwe sibazi nje namadoda ukuthi leti idliza imali zamadoda lo Terence lokubhejelayo owazi ukuthi uhlala kini kanti uhlala nami akakwazi lokhu Terence wazi ukuthi nginengane okusalayo ukuthi ubani ubaba akazi-ke lo 17 wakho uTerence Okay, lo mengabe uthi uTarrens akazi ukuthi ukhona uMandla in picture but uyazi ukuthi unengane. wazi ukuthi So, lo uhlala noma wakhe akazi ukuthi uhlala nami Uyavuma ukuthi wena noTarrens you have something going on. ngiyanya lo ayanye istrofaka sihambe lesidwedwe lesi Ngeke, angafuna phinda angifuni ukuthi uhlanganisa naye nengane yami hayi gwana Ngeke mfethu liphume iqiniso wenza lento yenzayo. Yabo ngizama ukukhuluma nomama futhi nami. hey uyanya mfethu Dadewethu. uthuka mina ay fuck off man wisidwedwe nezinto akubona ukuthi mina. uyinonsense uyinebetholo manje uthuka mina hey fuck off man ungalungibiza lo kamasimba la ungijwayela kabi Hayi, ngeke liphume leqiniso Mandla mfethu. Dadewethu. uTerence ubani uTerence? Nenzani noTerence le phathisa uMandla ngekhani? Lingena kanjani? Ozafe mfethu namanga kusukela nini mfethu ngiyazi ukuthi mina u-honest bengifuna ukuthi namhlanje ngikubize iwona-ke amaphepha ngifuna uwasayine lokuthi wena izwe likubona ukuthi umuntu onjani khuluma Kanti iqiniso mhlawumbe ngokuthola ukuthula mhla wakhuluma iqiniso ukuthi le nto uyenziswa yini waqala nini kuze kube manje ukhuluma iqiniso njengomuntu efa ngazi ukuthi ngikhule kayitiyezi wonke wena usubona mina nginamanga mina bengade Ngifuna ukuthi ngisho uhlambe. ukhona namanzi ngawe senginamanga indaba zamaqiniso ngifuna abamfethu mungangitshela ukuthi uyenziswa yini lento thina mfethu usazi mina Mina nengane usazi. nawe senginamanga namhlanje kulungile bhutami hey fuck off hamba man awukhuluma uyenziswa yini lona Wayiqala nini lento noTerence? ngiyenziswa yini leyo nto wena mawucabanga yile engayenza leyo ugcinani nje ukuthenga-ke endlini ukuthenga nje endlini bulala le nje mfethu ukukhipha imali yengane ukuthi iyacrash ugcine lini so yabona bro wami bengakubizelanga namakhamera akho ukuthi ngizothuka lesi Ugcina sifembe nini? ekhanda fuck thatha lento uhambe nayo sekudala imali kaTaren usuyibona uright wena Hayi, ngiyacela Hayi, bandla. ngiyanicela bafethu. La asizile ukuzolwa solungisa into engenayo. Okay, now usuyazi ukuthi uTarrens uyakudlela umuntu wakho. Uyakudlela umuntu wakho, uyakondla ngaphezulu. Wenze njani? Uyaqhubeka nomama noma uyahamba? fuck off ngakuba nalesi sidwedwe lisibuka emehlweni nonsense mina ngifuna ngibuke emehlweni ukuthi ukuthathaphi ukuthi wenzelani lento kumina impela ufuna ukuthi wayiqala nini lento noTerence ndini lo umsuni lo uyangithuka Futhi lo 17 akho kubhedelayo. usukwazi ukungibiza ngawo manje Futhi uright awufuni. ngalokufuni sungibiza ngawo ungangicasuli wena zolo lokhu bengibuya kuTarrell uphinde nawe wangena kona lo mfuni usungithuka manje usuyangithuka manje bokane ukuthi le mguqavu lo amankwembeshe usinhloboni yomuntu lo Angithi hey awaneli ufuna iqiniso? awaneli suka Bangizwanela kanjani? njengoba ethi une day shift ne shift mina ngiwe shift le yamantent Eish, ubukule yamantent yani. so right uphendulekile ngikutshela izathu Uyenzelani lento yenzayo? okay
ngoba uTerence unemali mina nginalutho nawe usu right mina ngizokuluza noTerence uzokuluza ngizokubulala ngizomqashula ke mina ngidlala sophuma la ngizohlonipha amakamera ngihlonipha amakamera nomsebenzi wena futhi ngeke ungenze fokoli ke ngisuka leduze wami ngiyenze fokoli mina mfethu ngiyazi mfethu ukuthi hlonipha umsebenzi wakho bra wami mina bengithi ngifuna sikhulume kahle lentambe noTerence wakasho waqala nini ngibe grand ahamba phinde ezosondela eduze kwengane yami ngicela ungilalele angithi ubhalele mina uthi ngikusize fuck yanyalo nami sothi fakhe kumina ngiyacela ngicela ungilalele mfethu yabona ngilalele Mandla please listen to me into engiyifunayo kuwena mfethu iyodwa ngiyazi mfethu ukuthi kubhlungu ukufetshelwa intombi kubhlungu ukuthola ukuthi nje mina mayibhede but le nto izofaka wena ejele angani and akuyonto esiyifunayo leyo ukuthi wena uyejele and la kule show le ngiyothi ngiyejele wena mfethu ishalo lakhe likulindele wena emakhazeni wena shalo lakhe likulindele emakhazeni asiyigqugquzeli mfethu iGBV le ekhaya yabo so ungayenzi mfethu le nto njengoba ngitshela ukuthi nayithi wena ufila kanjani mfethu uthola ukuthi ngoba nakuxakile phuma kuyena uzomthola umuntu oright ngiyabizwa baba start futhi khona ungenza isilima ungwena uxolisa amasimba uxolisa ngizomnyeka nje uTerence uyamyeka uTerence ngingaqala ngalapho ukukuthemba phuma kuyena ngikuthemba mfethu lalela bengenzela thina ngifuna lo Terence wakazi ukuthi uyingujeje njani uyokuthanda yena aqhubeka akufakele lo mali nezo namanye amajito nje mfethu eSouth Africa ukuthi lezi njalo lezi mfethu ziyaswayinde bese sizositshepswa men trash kube kuyilezi njalo ezodoti mina bengithi ngenzela thina mfethu sisuka phansi nawe mfethu senzo zonke izinto mfethu uzongenza kanje wena muhluleka ukuthi utshele lento ukuthi ayihambe futhi iyobolela khona mfethu ilonto engizama ukuyenza angithi wena umbezelile la kwishow ukuthi uzomtshela ukuthi uyazi ngoba uqamba amanga mfethu and nawe usevumile ukuthi wenza besifazane bra mfethu abantu mfethu abazehlisayo futhi ngokumazi njengoThobi mfethu uxolisa uxolisa ngiqale ngalapho ukuthemba ngiqale ngalapho futhi ngizokwenzela kube lula ukuthi ayekho ifoni eseduze ethi mfonele manje umthetho samfoni futhi angenzi njalo usutholile umsebenzi baba Asanda mangiya kuTharele uzodlani uzogeza ngani ugwayile ubhema uzobhema ngani ngoba ngikhuluma uphefumula mina kumanje noTharele lo mshoyo man yenza ukubonayo ke manje sengikhathele wena uthi bravo ngihlonipha umsebenzi wakho okay lo bhuti uzohamba wena ishalo lakho likulindele emakhazeni ilo nto engilwa nawo mfethu ungakhulumi kanje and namhlanje before lelo shalo ngifuna aqale bonke odokotela bashintshane ngaye esibhedlela bafu asiyigqugquzeli iGBV yabo le show ipublic ibone wona wonke ngandaba ipublic manje imali unkosikazi onjani mfethu uzothi nginight shift ngiday shift ngimonth usho kuba ukuthi fuck off hayi bram nawe phela hamba naye phela waqala lo muntu othi uzama ukuthi umthembile angenze lutho mina nodla umuntu wakho mfethu imina njoba manje ngithola wala sisifele lesi abona nje bram ngifuna ukuchithela isikhathi sakho le njalo ayihambe ngifuna ukuthi umphakathi nabantu ayihambe ngeke uyithole ingane yami futhi sekubuka ngeke uyithole ngifisa nalo ukuthi uzusondele eduze kwengane yami uzayidlisa ukudla okungamanzi hayibo yafa yini okay yafa okay ngoba nina nibadala nineyinkinga ngicela mina ukwenza into eright ngicela ukunithatha wake waba right noma nje ongicela njengoba ngibuza le nto ukuthi uyamudla i right lento ngibuza yona mina wena wake waba right malale angithi inkinga yakho awufuna ungizwa nina nobabili ninkinga eziserious cha inanga umuntu oyinkinga angithi ayilungiseke inkinga yenu anikwazi ukuyilungisa omunye ufuna ukuphuma abhekelele nomunye afuna ukuphuma abhekelele lento isi affecting ngani mina sengithi ke manje because ingane akumele ibone yonke lento eyenzeka la ngicela ukuba umsummary olungileyo ngikwazi ukuthi ingane ngalesikhathi ngiyiprotect mina ngicela ninginikele lo lungelo kuphela uprocess ingane abantu futhi unayo kwawena inganeke wena unayo nginayo ingane sebenza home affairs ayi-affectekile futhi ingane yami mina ngifebanga uma wayo mhlampe naka afebanga kodwa ngeke ingane hotela mfethu
umbhede iphuzi. Uyi-social worker wena ufuna ukugada iy'ngane manje awusaxazulula imijolo usesey'nganeni. Efethu angifuna ukuthi ngizoyixazulula nalo muntu akahambe. Uhamba nengane Futhi ngifuna yami, ukwenza ufuna sure uvumeleke. ukuthi kwaleyo Terence engabe uyayizwa leyo nto ukuthi lo sathane lo udliza imali zabantu. Mhlawumbe akuyena yedwa lo Terence. Ngaba nenhlahla ngabona uTerence. Mhlawumbe akuyena yedwa. Phethe ifoni yami, angithi unefoni yami, Bafethu. uyivule. Niyabona ngithi ngiyazama ukulungisa umjolo walabantu awulungi. Usathane. Omunye unekhanda lakhe nomunye unekhanda ngizwe lakhe. ngalento mina. Abazazi Dwedwe bafunani. nje lesi. Washo Awubizi ngesidwedwe. Usidwedwe man. washo Big Zulu wathini? Bangibuza 21 wemibuzo. Awulabantu abazazi bafunani. Ilo ungasazi ufunani. Hayi bo futhi Abazazi Uhlupeka. bafunani. Hayi bo. Kodwa-ke wena ungenze njani ngempela intombi yakhe ikondla ngemali yendoda yayo? Iphinde ikutshele ukuthi wena njengoba ungenile izolo ungene after umjitata ekhona. Yo. Hayi bafethu ngeke bafethu. Okay. Inkinga noNkulunkulu wayinikeza abantu abarong. Ihlele ebantwini abarong. Uma ukuthi uney'nkinga ezisinto umjolo, email ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Mhlampe ngizobuya no part 2 wale episode labantu sebehluzekile because njengamanje abalaleli, abafuna ukukhuluma, abafuna ukwenza into right, eqondile nezosiza umjolo wabo, nekusasa labo, nengane yabo ena 3 years. Cabanga ingane ena 3 iya affecteka. Mina mawukuthi uyangidinga kwi-event yakho noma ikephi ngiyafika. Dlala amatifane ey'nkundleni zokuxhumana, dlala amatifane@gmail.com. U-DJ, u-MC, ama-special appearances. Angitshelwa wena ukuthi ungidingelani. Hlangane kwi-episode elandelayo ungakhohlwa ukusubscribe, ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu uMjolo Show.